Right, sanibonani, igama lami uNqubeko Ndlela. Namhlanje sikwaNongoma, edolobheni la Nongoma next to iShell Garage. Saba neStash Production. Sifuna ukubonisa uNongoma ukuthi uNongoma idolobheni kanjani. Siyazi uNongoma udume kakhulukazi ngestrade esisodwa. Hlala kunesiminyaminya nesinyokotho, but namhlanje sizakwesi-check nje base kuJanuary ukuthi uhamba kanjani. Akwesihambe sibasethe, si-check ukuthi uNongoma wethu muhle kangakanani asihambe sephezulu. Yiwo kuNongoma nje uqala ubona nje yiwo uNongoma lo ubonayo bukisisa kahle sijike sibuke ngapha sifuna siround sibuke round uNongoma ukuthi uNongoma wethu ubukeka kanjani sisanyuka siyaphezulu sigijima phezulu njengokhozi siyahlehla sifuna ukuthi ubone uNongoma ukuthi uNongoma unjani ngoba ubona nje buka nje sibheke ngakomasipala asibuye nakusofika ngaseNongoma primary boya yazi yaphela emehlweni yiwo kuNongoma lo ubona nje ngoba ubona nje uyasithesha right siyabuya ke manje nje ubona lama buildings owabonayo kuseyiwona uNongoma but nikhombisa nje just a piece nyana kaNongoma buka phansi yabo phansi kunjani yabo isiminyamenyo sasibona noma usiboni esikhona kakhulukazi ngoDisemba siyabuya ke manje sibuya sakunyuka yithi laba Stash Production siyabuya siza kuthina ngqo sithe sikutshontshele nje uNongoma ubuka ukuthi uNongoma wethu ubuka kanjani namhlanje umhla ka-10 kuJanuary 2025 sikhombisa uNongoma iphe wethu manje njengoba nje yithi laba nisibona phansi lapha simile mana Stash bese siyehla yima sehle Stash sisale sekakhulu siyahla manje sisondela phansi emhlabathini bekuyilokhu zani peace esazoniphathela ama content amaningi ngokuhlukahlukana esazonishutela wona nikwazi ukubona indawo zangakini nawe ungasibiza ngakini sizokwenzela icontent yendawo yangakini sibuke igodi zangakini sibuke imizi sibuke izakhiwo sibuke imfula uyakwazi nokufuna ngisho inkomo ngale device inkomo ilahlekile yakwazi ukuyithola siyehla ke manje siyasondela sibuya phansi isathi nje sikubonisa uNongoma just ipiece nyana nje ukuthi uNongoma wethu ubukeka kanjani namhlanje kumhla ka-10 kuJanuary 2025